Bazalwane, isikhathi sePhasika ngisithatha njengesikhathi sokubuyisana nokuxolelana. Njengoba noMdali wethu ehlisa indodana yakhe ivele ezulwini izothethelela izono zami nezakho. Niyayizwa leyo ndaba bazalwane bami? Uphi u-amen layikhaya? Bazalwane kungakho kumele amazwi ayisikhombisa ashiwo indodana yomuntu sebeyibethele esiphambanweni kumele siwakhumbule njengoba kuyisonto lephasika. Amen bazalwane bami. Amazwi okuqala washo wathi baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Funda ukuthethelela mzalwane wami. Mzalwane xolisa inhliziyo. Kodwa ke bazalwane singabathethelela abasikweletayo. Usuke yazi into ayenzayo umuntu uma ekukweleta sebaleka nemali yakho. Khokhani imali zethu. Wabe sethi namhla uzoba nami eParadise. Uyayizwa leyo ndaba mzalwane wami? Wayengasho-ke ishisanyama paradise. Wayengasho-ke iParadise bar. Wayengasho iParadise Night Club. Wayisho indaba yokuthi uzoba nami eParadise wena msalwane wami yini oyenzayo eyokubeka eParadise mhla kufika izinsuku zakho zokugcina. Yayiswa lo ndaba msalwane wami. Wabe sethi nansi indodana yakho nangu unyoko. Uphi wameni bazalwane? Hayi lezinto esenizenza. Senijola nonyoko. IBhayibheli aliyifuni indaba ya Ben 10 bazalwane. Ayikho indaba ya Ben 10 eBhayibhelini bazalwane. Yekani ukujola nontanga boma benu. Haleluya. Yekani bomama ukujola nontanga bamadodana. Kodwa ke iBhayibheli alisho lutho ngosugar daddy. Siyekeni sijole nosugar daddy bethu. Haleluya. Wabe sethi uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami ungishiyelani na? Uyizwe leyo ndaba? Ashongo ukuthi girlfriend yami, boyfriend yami ungishiyelani na? Akashongo ukuthi mngani wami ungishiyelani na? Khohlwa umuntu osemhlabeni, hlala uNkulunkulu wakho. Hayi lezi zinto esenizenza, ningafuni abantu banishiye. Nize nidlise izingane zabantu. Nithatha ama super glue nivala amakhekhe ezingane ngoba ningafuni banishiye. Hlala kuNkulunkulu mzalwane. Yathi indodana ngomiwe. Uma ithi yomiwe mzalwane wami uyizwe leyo ndaba. Yayingathi yomela isavana. Yayingathi yomela ishampeni. Ayikho leyo nto eBhayibhelini. Wayethi womele uthando lukaNkulunkulu. Engabe wena uyalomela na? Engabe wena womelani mzalwane wami? Engabe wena njengoba kuyi weekend yephasika nje uthini? Ngabe uthi jabula mphimbo wami kukhona utshwala obuzokwehla. Hoba wrong ke mengabe ukuthi ukhala ngamasayida. Uyoba wrong mzalwane wami uma ukhala ngama champagne. Ngoba eBhayibhelini kukhulunywa nge-red wine qha. Nisixolele ke thina siphuza i-red wine ngoba siphuza into ebusisiwe. Haleluya. Wabe sethi kuphelile. Wovuma ke mzalwane mese kuphelile. Wovuma ngey'nsuku zokugcina. Ungabambeleli entweni engekho. Hayi lento eniyenzayo bazalwane bami. Womfica umuntu usenkonoshele, usenkonoshele into abonayo ukuthi siphelile. Mase kuphelile mzalwane wami yeka. Yingakho nami iboss yami ngayitshela ngathi kuphelile ngoba yayingafuni ngilove emsebenzini mekuwumsombuluko nolesihlanu. Wovuma mese kuphelile. Haleluya. Wabe sethi ezandleni zakho ngibeka umoya wami. Msalwane wami, wena wakho umoya ubekaphi? Ubeke ezandleni zikaNkulunkulu. Ubeke entweni ezinhle. Ungawubeki ey'ntweni zasemhlabeni. Wena uyothi mhla olwakho usuku lokugcina lufika uyothi wenzani emhlabeni? Uyothi yini enhle owayenza? Asifunde bazalwane ukwenza izinto ezinhle. Asifunde bazalwane ukuthi Sigeze inhliziyo. Sijabulisane. Wazi ukuthi mhla kufika usuku lokugcina, imizuzu yokugcina, uyojabule. Ungambuki umakhelwane enesizungu. Ungayibuka indoda yamakhelwane umfazi ehambile eyesontweni ibhore kukhona mzalwane. Hamba oyijabulisa. Haleluya. Amen bazalwane.